Ngakamakhaya isibongo nje basekushiwo ngizobafishane kakhulu nje ngiyandlalela. Awu amen. Ngicela sifunde izenzo lapha chapter number 3. Okufundela afunde nje ngifuna bafishane kakhulu ngidedela ubaba. Izenzo chapter number 3. Angishumayele nje ngiyandlalela ukuthi indoda kaNkulunkulu mayisa ngaphambili ifice inhliziyo seyilungile. Awu amen. Shamakhelwane wakho thana ngeke uyisona. Akusoshuba la. Ngiyawunakile nje kuthanda ngiyawunaka wena. Phaphama late. Ingakho uphaphama? Hlupha lapho nje ukuthi uphaphama late. Kodwa la khona kusokwenze njani khona la? Ngifuna ukusho uhlangana. Kuzokwenzakalani la? Shubo phaphama late inkinga yakho. Sister, desirisive wena uma uphaphama uthi hayibo kwenzakalani? Uthi kwangathi kumnandi kanti kade saqala thi kade nina sade sajabula. Awu amen. Afunde sengitholele. Siyafunda izenzo chapter 3 siqale verse 1. Yes. Hloko simnyama uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. Petro uphilisa umuntu oyisishosha sami. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini. Yes. Ngehora leshagalolunye elingokukhuleka. Indoda ethile yayisishosha kwasekuzaleni sikanina. Yayithele ulibo ababeyibeke insuku zonke ngasemnyango wethempeli obizwa ngokuthi omuhle ukuba inqibe kulabo ababengena ethempelini. Kwathi kuba ibone uPetro noJohane bezongena ethempelini yacela ukuphiwa isipho. Kepha uPetro noJohane bayigolozela wathi kuyo sibheke. Yayisibabheka yethemba ukuba yamukele okuthile kubo. Kepha uPetro wathi isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sukuma uhambe. Wayesehamba ngesandla sokunene wayesukumisa masinyane izinyawo zawo namaqala kwaqina. Yaqhuma yema yahamba yangena nabo ethempelini ihamba iqhuma imdumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bayibona ihamba idumisa uNkulunkulu. Thank you Thandasi. Baba siyabonga izwi lakho moya ingcwele liyaphila uNkulunkulu wethu lethembekile. Siyabonga moya ingcwele ulehlise nakulesikhathi. Baba othe Nkosi alibulila batha uNkulunkulu wethu khuluma moya ingcwele akha wonke amathambo uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha namanje kuze phakade. Amen. Amen. La sifunda khona abazalwane sifunda ngendoda okuthiwa yayithwalwa njalo. La moqala ukufunda kuyavela ukuthi kwakuyihora lomkhuleko. Kuyihora lani bazalwane? But inganankinga nje ukuthi bayithwale bafike bayibeke emnyango bangene bakhuleke babuye bayiqubule bahambe nayo. Ayingenayo nje ini bazalwane. Ingayiboni futhi lento ukuthi iproblem lento yayo ukuthi yona njalo ethempelini yafika kodwa ayingeni ngaphakathi. Yonke into esiziwa abanye yona iyizwe. Akuyixaki lokho. Kwaze kwafika isikhathi lapho beyithwala futhi njengoba behlale beyithwala bayibona uPetro noJohane bezongena ethempelini. Yaphinde yayicelela ngoba ihlale yenze njani yona? Icela. Yathi ngicela ibheke ukuthi khona engakuthola mabesondela yayisikhangeza ngabe yayikhangeza noma kwakuyiphi method yayisebenzisa yokucela angiyazi. But ngifuna ukuqala la ethenini iyahlupha lento yokuthi ube khona njalo kodwa ungahambi nalutho kodwa ubuphethe something. Because inabantu abahlale befika bahambe nento abayiphethe ethize kodwa bebe bengaphethe lutho. Yonke into yangaphakathi abanayo kodwa banezinto zangaphandle kodwa bafika njalo endaweni la kutholakala khona izinto zangaphakathi. Kodwa njalo